Ladies and gentlemen, another guest has arrived in the building, the Ghetto Professors building. My name is Israel Matseke Zulu. Welcome to the podcast. Mtaka baba kunjani? Ngiyaphila kunjani baba? Ungazi introduce igama nesibongo ukhululeke nje ungasabi. Yebo. Mina nguThulane. Ngugatsheni igama ledlozi, ngudokotela wesintu. Umuntu osebenza ngabantu, isangoma kahle kahle ngibeke kanjalo phecelezi. Njengoba ubona nayi le ngubo engimbathile ukuveza uphawu lobungoma kumina. Oh, leli phawu lobungoma. Yebo. How old are you? Ngina 29. 29. Yebo. Uqale nini ukuba udokotela wesintu? Ngiqale ngo-2007. 2007. Yebo. Uthwasile? Ngithwasile 2007 yebo. Uthwasuna how many years? Bengineminyaka u-11. Uthwasuna 11 years? Yebo, 11 years ukuthwasa kwami. Ile calling ifike kanjani? Ubone ngabe ukuthi uyinyanga? Shuthi lana uyabona ukuzalwa kwami mina ngazalwa nginayo lento lena kahle kahle from phuma eswini sikama. Akumuntu mina ukuthi uhlezi ahlangahlangene kumuntu ohlezi egula up until baloko behamba baphuma kwatholakala ukuthi kunegama ekufuze ukuthi ngilithole. Kusuka lapho kulelo gama lelo kuba ngathi ngibangconywana vele ukuthi ngiyakhona ukuthi manje ngiphile nami ngikwazi ukudlala nabanye abantwana because bengingase umuntu odlalayo mina kakhulu. Hlezi ngihlile ngishuthi ngilele kahle kahle. Ngenxa yelo bizo lolu thola igama lami leli labogogo ngaqala ke manje ukuthi ngizama ukuphila kodwa wathi kufika lesi stage sokuthi ngibe ne11 years ke watholakala ukuthi manje akusabekezeli ledlozi leli na kanjalo vele ngiyithole sengiphehlweni sengiphehleka ke manje. So phehlele. Yebo. Mawunobizo umuntu onobizo wangavumi ubizo lakho. Yini into esengayenza? Kuningi yabona ukufa nokufa ngagcina ufile idlozi nalo liyakhona ukuthi limthathe umuntu emhlabeni. Ngendlela engakhona lento leyo ukuthi mawunobizo into zakho vela kumele ukuthi zihlangane. Zingahlangana kwesikhashanyana kodwa ke baloko bayakukhumbuza baloko bayakushaya kancane kancane ukuthi ugcine wenze lento leyo nabayifunayo. Ungaba umuntu oseyingozini uchayiswa imoto noma nje awubone emehlweni kakhulu ke mengikhuluma mina ngami bengumuntu ngoba ngikhula ngingene isikolo kanje. Bengingaboni kahle emehlweni amehlo ami wahlezi abovu. Yeah. Wabovu kakhulu amehlo wami futhi bengifunda lapha yana esikoleni babhala kubhalile ku chalkboard lapha yana ngibhala encwadini amagama lawabona akhuphuka nje. Futhi igama negama ngilibhala kodwa ngingaliqedeleli. Bengifika ihomework nayi bengibavezela endlini ihomework le abakhona ukuthi manje bangenzela yona. Ngokuthi manje ayifundeki lento engiyibhalile mina lapha phansi. Azange ufike kabi umntwana phakathi kwabanye abantwana unesiphiwo esifana nalesi abanye abantwana bazidlalela banganaso lesiphiwo wena umuntu ophiwe ngiyazi khona abanye abantwana baya under instimatana. It's like kuba ngathi uyazenzisa or uzenza ngcono. Awuzange uhlangabezane nesimo esinjalo? Sibe sinjalo sona zange ngihlangabezane naso ngoba bengisasemncane izinto eziningi ukuze ngikhona ukuthi ngizinake. Azange ngikhona ukuzinaka leso sikhathi leso ngoba bokusasemnyama vele mina kimi leso sikhathi besemncane kakhulu. Yeah, everyone has a story to tell. It is a choice. It is a choice and it takes guts for one to tell the story. Some, they tell their stories on their obituary, but here's the gentleman over here by the name of Kajeni. He said, Maori, I want to come to your podcast and tell my story. So ngelanga ulapha abantu abayingaki? Ngelanga kuyashiyana anginalo inani labantu engikasho ukuthi ngiyabalapha ngelanga.
kuya ngabantu ekusuke badinga usizo lwami ngaleso sikhathi leso. Yeah. Yebo. Ngoba iy'nyanga zifani. Khona iy'nyanga ezithwasisa abantu for ukuphila maybe bayagula, maybe baye ngekhanda, abanye abatholi imisebenzi. Wena ungamdescribe-ela ukuthi uyinyanga enjani? Yebo, asithi manje lana vele kuyenzeka ukuthi kube khona iy'nyanga ezisebenzela esiswini sazo vele. Lelo iqiniso. And kakhulu mina ngendlela sengilandele ngayibuka ngikhona. Kukhona abantu abazenza iy'nyanga. Kodwa umuntu engasiyiyo inyanga leyo vele ngempela. Ngoba kukhona abantu abahambayo bayothatha izinto kwabanye abantu ngoba sebabonile ukuthi ikhona opportunity yokuthi bathole imali ngapha ebunyangeni. Umuntu aziveze ayinyanga kanti uhambile wayothenga izinto zobunyanga wabuya walapha. Uma ngikhuluma ngokuthenga ngikhuluma ngento zokufana nokuthwala kanje. Abantu balanda igubhu kudume into yegubhu lamalanga. Yeah. Abantu balanda igubhu lezana ukuthi zikhona ukuthi maye zibadonsela abantu. Umuntu ngokuthi uyazi mhlambe kubo kwakukhona abantu ababasebenza ngobunyanga. So naye wazi 1 2 3 yobunyanga. So naye wabona ukuthi ngcono naye aqhubeke ngalobunyanga lobo angathwasanga. Yini igubhu zamalozi? Yebo, zikhona igubhu zabalozi zihlukahlukene izinto lezi kaningi. Ngithi kukhona lezi kunamajaji abanye bayagcaba amajaji uthi manje bakhona ukuthi babone indaba zabantu. Kunamajaji kunezizwe ngendlela abayikhanda ngazo ke lento ezahlukana nangamandla wazo. So izizwe ilezi ezokuqala kahle zokuvula umuntu isifuba akhona ukuthi akukhulume izinto. Into enamandla kakhulu kusuke kukhulunywa ngamajaji nezipokwe. Uyabona ke yona mkhulu lana isigubhu mosilanda isigubhu lesi zihlukene ngendlela eziningi and emothi uyabheka nama price wakhona vele ahlukene azifani. Ungaya kuphi anyeke zizezifana. So isigubhu kakhulu sihlanganiswa amathambo amaningi namafutha nje amaningi wezilwane ezahlukahlukene lemithi thizeni. Imithi elandwa ngaphandle emazweni namafutha namathambo kanjalo. Uhlanganiswe lesigubhu lesi. Abanye bahlanganisa nekhunja bahambe bayogubhela lezi zinto lezi emathuneni. So kusuka sokuyisipoko leso isigubhu sesipoko sigujelwe emathuneni. So isigubhu ke lesi esukuthi manje asiyisipoki sigujwela emifuleni endleleni la kuphithizela khona abantu lezo gubhu lezo njengoba sezihlanganisiwe lemithi lezi. So esipowerful kakhulu ilesi esisuke sigubhela emathuneni basuke benza isithwalo ngalento leyo. Basuke bavusa umuntu lapha ethuneni azophila lapha ekhaya la wona osuka uphila khona. Isipoko leso uzobona umuntu nje wena lokho efika ukuvakashela ebusuku lo muntu lo usuke ekusebenzela. So isigubhu sona sisodwa awuboni umuntu awuboni lento leyana yona automatically iyasebenza ukuthi yona iyalalela impendulo awuyiboni wena ngani ngomlomo kumbe ngalibona nje yona bese kulethelela abantu labo la ekhaya. Because our communicate naso isigubhu ukuthi sona sikhuluma nawe kumbe uyasibona kumbe kanjalo ubona nje kuyikomiji kanje noma kuyikhaphu ukhuluma nale khaphu leli anyeke likuphendule isigubhu. Ngeke sikuphendule lesigubhu lesi bona sozobona ngabantu sebangena abantu laba sebahayiza labayana. Kunomuntu mozohlola uzomufuna ukuthola kahle ukuthi lo muntu lona bathi manje unedlozi. Ledlozi leli elivela kuye ubani. Alikhulume anyeke lize likhulume lona igama lalo. Abantu labo mongathi uyayibukisisa banikezwa amagama. Kunamagama lawa abantu thola ukuthi abodabula amanzi bonke baningi abodabula amanzi lamothi mhlambe uyayibhekisisa lento le. Abo mahlasela baningi labantu laba. Abo sibani nje amagama afanana baphiwe kunabantu abaphiwa amagama babangena ekuthwaseni. Labantu labo badonswe igubhu. Anyeke baze basikhuluma babasitshele bona. Kodwa ulalele lapha yana uyayazi lento le ukuthi igama lakhe naye kuyenzeka bamnikile lona. Ayivukanga lento le kuye ukuthi yena waphuma wena ilaphuma ledlozi la izikhuluma ukuthi lona lungubani. Sabamfaka esikoleni bayamcoacha bayamtshela ukuthi yenza sona khona ukuthi kuqhubeke ngendlela yelo kunje edlozi. Donswe igubhu kabantu abanjalo. Umuntu ongadonswanga isigubhu umuntu onegama lakhe esuke laphuma kuyena ukhuluma yena ngomlomo wakhe kodwa yena angaziboni ukhuluma lo moya ongaphakathi kuye. Enjalo lento le. Hayi no siyabuza. Amagama okugcina nje ebantwini nje ngifuna ukwasho.
Okuningi mina angisanako nami ngithi nje ngisike nje lapho elidlulayo kule ndaba leyo yegubhu ukuthi abantu bake banothise umuntu uma kathola ukuthi umntana kubo unesifo sokuthi ugula ngedlozi kumele ukuthi athwase naye. Lento leyo abakayi bayilandelele bangamane bathathe umuntu bamese elokhunjeni obunyangeni noma umntwana agijimele enyangeni wathola ukuthi manje sekayacala uyathwasa khona lapho. Abayilandele kahle noma seke angahlala khona lapho leso sikhashana kodwa bona baphume bayofuna ukwazi inkinga yalo mntwana lo nokuthi lapho akhona khona vele kuphephile yini uzobuya vele into zakhe zihlangene yini na. Ngiyibonga. Uke wahlangabezana nesimo sokuthi nawe umuntu uyeza udinga usizo ukuthi alapheke and uthole ukuthi wena awukwazi ukumsiza bese umdedela umtshele ukuthi no lokho kuphethe kungaphezulu kwamandla. Yebo kuyenzeka lokho futhi isikhathini esiningi kuyenzeka lokho. And then umreferele maybe asithi umunye uzitshela ukuthi uphethwe into zamadlozi kanti umuntu ugula medication. Yebo kunjalo kuyenzeka kakhulukazi ngizokhulumela abantwini laba abaphathwa yibhande. Yeah. Ibhande mina angilikhoni vele. Angikhona ukuthi ngilapha umuntu ophethwe ibhande ngoba ibhande bengithi ngiyayibukisisa ikawu2 khona abantu abadla imedication uthola ukuthi leso sikhathi leso imedication le bese yem-affecta so kumele ukuthi abonane nabo doctor besilungu noma abonane nabo laba abayaziyo besintu isimo leso sebhande. Zisebenzisana kanjani i-western medication nokunyanga? Lezi zinto lezi zo2 wena mkhulu kunezinto ukuthi azitholakali ngale kulabantu besilungu kodwa zatholakala ngapha kwesintu. Yeah. Indlela ukuthi manje ungaya edoktheni kodwa uthola ukuthi manje bakunika lawo maphilisi kodwa awukhona ukuthi ubone ushintsho lwakho kodwa moza ngapha edlozini uthola ukuthi ushintsho luba khona. Kushuthi ngabanye amagama makunjalo usuke uwumntwana wedlozi. Yebo khona. Yebo kumele usizeke edlozini. Kunjalo impela. Makuyinto zesilungu uzosizeka lapho impilo zesilungu. Yebo kunjalo. Uthini ngoba manje mangithi ngiyabheka ngibona abantwana abaningi bayathwasa manje. So ngathi ifashion. Yeah, singabuya futhi sibuyele kulento yegubhu lena wena mkhulu. Yabona igubhu ziyakhona ukwenza umuntu ukuthi abe nedlozi enganalo idlozi. Ngibe negubhu mina engizilandela ngizilanda khona. Ngizoyibeka la entombeni yami. Lezi igubhu lezana futhi zozula wonke lo mhlaba ngoba uma kuwusami mina ngikhuluma nazo le igubhu lezi. Ngiyitshela ukuthi manje phela lana kufuneka umsebenzi ngisebenze azihambe uzofuna umsebenzi. Futhi zenza ngenkani zona ngedluzula. Abantu uthola sebayahayiza lapha yana sebavuka imimoya le engekho sebangenwe ile ipongi lezi engizenazo mina. Benzani sebaqala lento yokuphupha abaphupha mina ngibala lapha sebeza kumina ngoba bafika kumina ngibatshe ukuthi vele lana umuntu kumele azothwasa vele. Ngani sukule ipongi lezi ezibathathile. Singenelela vele kakhulu intsha abantwana laba basebancane. Mengikhumbula mina esikhathi ngisethwasa bese ngekho baningi kangako inyanga esingabantwana. So le gubhu lezi bazithuma zigulisa abantu. Yebo zenza njalo uzifuna ukuthi wena uthole lento le oyifunayo uyilandela umsebenzi ukuthi izosebenza la kufakile imali. Uzalelwe kuphi? Mina ngizalelwe ePhumlungu mina. La eThembisa. eThembisa. Yebo. Original. Ukhule nomama nobaba? Ngikhule nomama ubaba ngikhulanga naye full time bokumuntu ongahlali lokubakane eminye imizi nabanye abafazi. Yebo. Kunabanye abantu abanobelieve ukuthi ma umuntu onjengawe so bathi umthakathi. Awukuyaze wahlangabezana naleyo nto. Hayi isikhathi esiningi nakhona emndenini vele kuyenza ukuthi uhlangane nako lokho. Bathi wena uyathakatha. Yebo kunjalo. So we overcome kanjani? Lento leyo ayifuni ukuthi wena ulilandelele kakhulu ngoba vele ngaba uyumthakathi ngoba ngisebenzisa vele imithi vele. Hayi ukuthi ngisebenzisela abantu ukuthi abantu ngibalimaze ngisebenzisela mina wena uma ukuthi uyangilimaza uzolimala vele na ngoba nami ngifuna ukuyivikela nami. No ngiyakuzwa mfoka Gatsheni. uGatsheni igama ledlozi. Igama ledlozi uGatsheni. Igama ledlozi ulithola kanjani? Ngesikhathi lesi kunento ukuthi uyagatshekwa uma ufika edlozini like lapho usukuthwasa khona. Uyagatshekwa uma ugatshekwa kanjalo uphuma lo muntu oseke akuphethe manje. Meke usuka phuma lo muntu okuphethe uyena manje okhulumayo ukuthi
yena usibani uphila la ngaphakathi kuwe ufuna ini nani ukuthi alungiselwe kanjani lezi zinto lezi ukuze mina ngikhona ukuthi ngiphile aphile nami kahle naye sihlangane ngomoya sizwane. Igama ledlozi kusuka kuyile dlozi liphila ngaphakathi kwakho. Yebo. Yilo leli likhulumayo ukuthi no ukuze lo muntu asizeke ngifuna ningenzele sona. Yebo, njalo. Yilo idlozi lelo. Yebo. So kule dlozi leli nalo lifuna something kimi lesho ukuthi lifuna ukuthi nawo umsebenzi walo khona ukuthi uchubeke. Futhi lana senzelana kunento abakuthiwa yifavor kahle dlozi. Ngibenzela lokho naye ungenzela lokho. Why most of the time ngibona abantu abanezindwangu kakhulu abathanda ukufaka izindwangu ezimotweni. Imoto zabo ngathi yizo ezilemala kakhulu ukudlula lezi ezinganayindwangu. Kuba ngathi yibo abahlupheka. Yabona besingaya kuleyo simo leso esinjalo. Kuyenzeka ukuthi umuntu angayenzi izinto ngendlela ekufuza ukuthi ngabe wenza ngayo. Kunabantu abafuna ukujumpa istage. Ungayithatha indwangu lena uyibeke emotweni ungayazi ukuthi le ndwangu lena uyibekeleni eyani. Futhi yaphambana nemimoya yakho. Umoya wakho ayifuni leyo ndwangu leyo symbol kunesimboli thizeni kufuze ngabe uyifakile lapha yana. Noma mhlambe leyo moto leyana wena awuyibikanga nokuyibika ehlosini lakho vele kodwa wena vele wayifaka indwangu. Inkinga isuka ebe lapho. Yebo. Bese sokuphambana izinto. Kuphambana izinto khona lapho. Umuntu ezidalela vidondela amanzi ngomsele yena ngokwakhe. Ngoba esikhathini esiningi into ebalekile ngibona kuuhlola into omozoyenza thina bese ngabantu abamnyama. Into uyihlolisise. Ungathathi futhi enye into uthola ukuthi uza kimi manje uzofuna into ethize uzohlola ngento ethize nginikeze mina lokho indlela ukuthi kufuneka sona. Futhi ukuthi uphume futhi uyothola omunye wesibili noma wesithathu. Khona ukuthola ukuthi lento le mina ngiyikhulumayo ngempela yiyo na. Ziyafana lezi zinto lezi ugatsheni azikhulumile. Should manje wele ube ne second option ne third option. Yebo, ukuze uthole indlela ekuyiyona eqondile. Bese uyathola indlela ukuthi kahle wena uyilabo kumele bayenze kanje bangayenzi kanje. Yebo. Ngoba ngithi sibuyela futhi kulabantu laba abasebenzisa emimoya izibhoko lezi. Kunabantu engasiy'inyanga kumbe izangoma. Kunabantu nje abayithola nje indlela lento leyo bayithola isitimela sihamba nabo bagibele nabo sebalapha abantu. Thola abantu bagqwele wena ubone kagatsheni lapha yana kuneline njalo ekuseni ugatsheni yawo uyasebenza. Kanti ugatsheni unento yakhe yena emsebenzelayo lapha yana akasebenzi lutho. Usebenzela iguphu. Usebenzela iguphu yebo kunjalo. So njengenyanga encane young person yini umlayezo wakho ofuna ukuthuma ebantwini? Umlayezo wami mina ngoba siyabona ukuthi nepondo vele alikho kahle lana eMzansi. Izindlela ziningi zokuthi umuntu angathola imali kodwa lena especially mina ngicindezela kuyo eyigubhu akungabe into ukuthi umuntu ufuna ukuthola azifake kuyo. Le ndaba yeyithwalo kakhulu ukuthi nifuna ukuhamba niyothwala angabe ukwenza lokho nokugcina manje vele impilo zenu sezimoshekile sesihlangahlangene and lento leyo iyogcina vele imosha nekusasa labantwana lababezayo. Yini into eyingozi or into enhle ngokuthwala? Ayinto enhle mina ngeke ngithi mina ikhona. Ayikho into enhle. Into enhle ile ukuthi uzoba nemali kodwa imali yakhona ngeke uyihle kahle vele futhi. Ayikho into ejabulisayo ngesithwalo. Uyojabula leso sikhathi nyana leso ohleli nami manje lana kodwa uma ujike uyongena endlini yakho ukhala inyembezo lento. Manje lesikhathi sikubona unemali sikubona uyiphethe yonke yebo. Kanti mawungena endlini yinyembezi zodwa vele ngoba kunento futhi ukuthi uyenze and ayikho into elula ukuthi vele uzoyenza bakunikeza isithwalo silula isithwalo sakho ukuthi wena sikuphilise kahle. Uzophila kahle ebantwini kodwa wena mosoyi-1 angeke uphile kahle vele. Ngoba kunento kumele uyenze, kune-sacrifice kumele uyenze na kanjani. Kune-sacrifice kumele uyenze yebo. Mhlambe kumele ubulale umamakho. Yebo. Ngoba kahle isithwalo ukuze sivuka vele ngumuntu vele na kanjani.
Asivuki nje ngokuthi isithwalo simane sivuka sikunikeza imali. Kumele mesivuka uthola umlayezo nje ukuthi nangu umuntu sibanibani akasekho emhlabeni. Wazi ukuthi isithwalo sakho siyakhuphuka. Makufuna umuntu isithwalo sakho siyakhuphuka. Yebo. Sicala manje sesiya-operate siyasebenza manje. Hayi no ukuzwile khathini. Ngoba bakucala ngey'nkukhu bathi faka inkukhu laphayana kanjalo nini imbuzi nini kanjalo inkomo. Kusuka enkomeni vele hayi yashaya. Anginde zahluke esinye-ke siqale ngomuntu sokuqala ngesilwane. Kanti vele mesiqale ngomuntu uyazi ukuthi vele uyochubeka vele ngomuntu. Mesiqale ngesilwane uyogcina ngomuntu. Banjalo lento. Qala ngesilwane bese ziyakhuphuka sezithi umuntu manje. Yebo. No. Awusanawo amagama. Yebo. Awusanamibuzo eminingi. Indaba yakho ngizwile i-straight and forward. Yebo njalo mkhulu. So abantu mabakufuna ukuze ubasize utholakala kuphi? Isikole sakho la usebenzela khona. Isikole sami mina sisephumlongo la eThembisa ngisegoli mina ngokuhlala. Inamba yami ngitholakala ku 064 701 5649. Is 064 701 5649. eThembisa ephumlongo. Hayi. Subscribe wafuli to Israel Matseke Zulu podcast. Danke siyabonga. Asibonge Khehle. Thokoza mkhulu. Hayi sithokozile Khehle.